Ngicela ningifundele bazalwane. Psalms 109 chapter 4. Psalms 109 chapter 4 lona verse ngicela ukuthi silifunde leli. Bengicela bakhona ungangifundela. Inkosi. Angifundele. Psalms 109 verse 4. Amahubo 109 verse 4. Ngenxa yothando lwami bayangizonda mina ngisemkhulekweni njalo. Qhubeke baba, sorry. Bangibuyisele okubi ngokuhle nenzondo ngothando lwami. Beka omubi phezukwakhe makume omelene naye ngasesandleni sakhe sokunene. Amen. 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 Ekwahlulelweni kwakhe makalahlwe icala umkhuleko wakhe mawube isono. Yes. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga baba. Cela ngifundele uLuke chapter 18 verse 1. Luke 18 verse 1. Sesaqeda bazalwane, just Luke 18 verse 1. yes. Wabalandisa umfanekiso ukuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangali. Amen. Wathi kwakukhona emzini othile umahluleli othile owayengamesabi uNkulunkulu. Amen. Enganaki umuntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayiloku efika kuye ethi ngizwele esitheni sami. Kwaba isikhathi engavumi. Kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe nakuba ngingamesabi uNkulunkulu nginganaki umuntu. Nokho ke ngoba lo mfelokazi engikhathaza njalo ngiyakumzwela. Funa angizuke ngokufika njalo njalo. Amen. Qhubeka baba. Yayisithi inkosi yizwani okushiwo ngumahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayukubezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ababekezelele na. Amen. Ngiyabonga baba. Thanks. Kulama verse omabili bazalwane kunento engifuna sibambe sibuka inconsistent. Sibuka abantu abathandaza kungakhathali. And uJesu uyayi-encourage lento ukuthi fanele siyenze njalo njalo singakhathali. And uma sizwa uPsalms 109 kukhuluma indoda kaNkuluNkulu ithi abantu bakhuluma kabi ngami kunamazwi abashoyo ngami angangithokozisi angiphatha kabi lamazwi bese lithi iBhayibheli lithi kaNkuluNkulu uma esekhuluma lapha ku verse 3 usethi ene ngibhekile kimi angitholanga lutho engibonile. That is introspection ukuthi out of onke lamazwi abakhulumile azange awa reject nje kuphela wenze introspection wasibheka naye ukuthi lento abayishoyo iya responda yini nalento engiyiyo. Uthe mesebheka kanjalo wasethola ukuthi no lento abayishoyo ayiyona iqiniso ayiyona lento engiyiyo. Lithi kaNkuluNkulu then after that he continuing praying. Alibonga igama lenkosi. Ngoba ibalulekile lento yokuqhubeka abazalweni sikhuleke even though sificana nezikhathi nama obstacles empilweni namazwi angasiphathi kahle namazwi akhuluma okubi ngathi kodwa kufanele sifike la sizokwenza khona introspection and then continuing siqhubeke sikhuleke. Ngoba lento yomthandazo ayiyona into optional. Into ka must. Ingakho lo must fanele uyitshele wona every day ukuthi le I lifestyle yami.
And lithi izwi kaNkulunkulu kuJesu mase ekhuluma ke bazalwane usiyabatshela ukuthi hey kwakunenkosi eyayingamsabi uNkulunkulu ingamazi noNkulunkulu. And lithi izwi kaNkulunkulu uthi uJesu mayikhuluma lesi story sakhe uthi lenkosi kwakunalo wesifazane owayelokho eqhubeke njalo ezocela usizo engayeki edoba bethu yalala ifike lo mama ngqongqoze athi kuseyimi inkosi ngisazocela lo sizo lolo aphinde lo baba nangakusasa kube yiso leso lo mama engaphela amandla. I think lenkosi kwakuba khona amazi ayiwasho mhlambe ayingayiphathi kahle lo mama ayingenza lo mama ukuthi decide ukuthi angisazuqhubeka nokuthi ngiyocela enkosini kodwa because of prayer bazalwane, because of prayer iyo lento esithola amandla amasha. Ingakho sithola amandla amasha uma ngabe ukuthi kunento esilwa nayo nesifuzulana nayo uNkulunkulu asize asipha amandla amasha okwazi ukuma nokuqhubeka kulento esingenayo impendulo yayo. Ngoba njoba sikhuleka bazalwane sonke silindele impendulo kodwa kusho ukuthi impendulo singayithola nakusasa. Kungenzeka impendulo singayitholi kusasa kodwa kuvimbi lokuthi sibuye sizothandaza ngoba lento yomthandazo ayikho ekutheni ukuthi uyaphendulwa noma uphendulwa. Lento yomthandazo uthandaza noma usuphenduliwe ngoba into it's a relationship issue. Ngizokhuluma noNkulunkulu wami ngoba sometimes umoya ngicela ukasize bazalwane sithi sizothandaza sithuke sesibonga futhi out of that prayer sesiyabonga Nkosi siyabonga Baba sibonga uNkulunkulu akuthatha kubuyisele emuva akutshela akubonisa umoya ngcwele ukuthi uphuma phi uthi uyabheka ukuthi uphuma khona uthi hayi ngeke la sengikhona bengafanga ngabe ngila ndala ngiphuma khona. uNkulunkulu wethu uthembekile uNkulunkulu omuhle sikuze ushushe ibongo ngaye kodwa ubhizi unenkinga ekuphethe ekushuka imini nobusuku. Asimiyeke lo uNkulunkulu akayeke uNkulunkulu. There's one man yayishumayela ngalo ukuthi uNkulunkulu akayekwa uNkulunkulu. Matthew chapter 6 verse 5 bazalwane this is uNkulunkulu lapho nikhuleka uJesu la uaddressa isimo sabaFarisi abantu abazenza abaFarisi abantu abathanda ukukhuleka emasinagogeni and naphakathi kwemigaqo abantu abathi abafuna ukubukwa ngaleyo nto abayenzayo. And lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu ukhuza ukuthi lokhu babekwenza kusuka ezinhlizweni zabo. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu addressa source more than action. uNkulunkulu addressa impande more than ifruit. Uthi uNkulunkulu uthi uJesu lento abayenzayo abayenziswa ukuthi mhlambe banesidingo kodwa bayenziswa uthando lokubukwa. So uNkulunkulu uJesu uyasitshengisa noma uyakuveza ukuthi inkinga yabo uthando lwezinto ezirong. Bayakuthanda lithi uNkulunkulu bayakuthanda ukuthandaza emasinagogweni nasemphambanweni kwemigaqo la kunabantu khona bebukwe. Uthi uNkulunkulu uthi kuJesu inkinga ke yalezi zinto lezi yalolu uthando lwalezo zinto lezo uthando lo mthandazo lowo lithi uNkulunkulu awubenefit lutho ngawo. Uthi uJesu all is going to be in vain. Ukuma kwakho uthandaza ukabalasa uthi uJesu no akusasho lutho because lokhu bukwenza okusuka enhlizweni yakho usukwamkele. The same attitude esithandaza ngayo uma siya phambi kaNkulunkulu ngenhliziyo
ezivumayo, ngeenhliziyo ezimnene, ngeenhliziyo ezimsulwa, ngeenhliziyo innocent. uNkulunkulu wenza the same way enza ngayo kubantu abathandaza embasini esinagogweni. The way uNkulunkulu responda ngayo, the way uNkulunkulu aphendula ngayo, uphendula ngendlela efanayo, ngendlela abekade bethandaza ngayo. uNkulunkulu uphendula kanjalo nakubangcwele bakhe. Wabuthi uJesu laba bantu uma bethandaza base bakwamukela same time lokho abakuthandazelayo. Okay? Ngamanye amazwi mengithi abakuthandazela ngisho ukuthi lokho abakufisayo, because ku wrong, and uNkulunkulu is useyabamkelisa, bayakwamukela lokho kade bekufisa ngokwenhliziyo zabo kokubukwa. uNkulunkulu is just granting them ukuthi le nto kade niyifisa yokubukwa ke seyiniyamkela, senitholile ke. The same way nathi uma sithandaza kuNkulunkulu si innocent, sifuna uNkulunkulu simthandaza ngokwezilakhe, usamkelisa kanjalo. Uma sithandaza kuye, siza kuye ngenhliziyo ezivumayo, uNkulunkulu uyasamkelisa lonto at the same time. Sithi amen, uNkulunkulu sesikuphethe kanje. Noma kungakabonakali kodwa sesihamba nakho. Noma kungakaveli kubantu kodwa sigijima nakho. Ingakho asisahambi ngokubona, sesihamba ngokukholwa. Ukholo lwethu lithi lento esiyithandazele sihamba nayo. Ukholo lwethu lithi lento esiyithandazele sesiyamkele. Uma sifunda Psalms 55 verse 17. Khuluma ngendoda kaNkulunkulu David. Uthi uDavid, uNkulunkulu ngithandaza kuye ekseni, isemini nantambama. Asikho isikhathi la uNkulunkulu kimina efice kube khona engikweqayo, noma kube uNkulunkulu afane nemile engiyiqile. Ngoba njengoba nami ngidla okwesisu, ngidla kwenyama, kanjalo nokomphefumulo kimi uhamba kanjalo. Uthi ke uDavid ngaleli lizwi bazalwane, uthi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu okhozwa ngezikhathi zonke. Asikho isikhathi la uNkulunkulu thina singamkhonzi khona. Ngoba bazalwane, nanokucela kwethu bazalwane lize lithi kaNkulunkulu asingacelisi kwabantu sengathi akazi ukuthi siyakudinga lokho. Nokucela kwethu bazalwane sicela siyazi ukuthi uyazi ukuthi siyakudinga. Akukho isikhathi la uNkulunkulu engazi khona ngempilo zethu. Lento yomthandazo into yangemihla ngemihla. Into ongeke uzuyikhomba ukuthi uyiqale nini, uzogcina nini. Umthandazo into yenguna phakade kuwe. Ngothandaza koze kubuye uJesu. Akuyona into yokuthi hey ngiyiqale izolo ngizoyiqeda namhlanje. Ayihambi kanjalo into yomthandazo. Into ya forever. Into ya forever. Into yomthandazo ayinambandela. Sithandaza kuye noma isimo siyavuma noma isimo asivuma. Namhlanje ngizwe ukuthi ukhona, namhlanje ngizwe ukuthi angathi akekho, akushintshi lutho kimi, ngiyathandaza. Ngoba lento yomthandazo ayinama condition. Isekuseni ngiyathandaza, isemini ngiyathandaza, intambama ngiyathandaza, naphakathi kwamabili uNkulunkulu engivusa ngiyathandaza, ngihamba ngochitha amanzi ngiyathandaza. Asikho isikhathi la uzongithola khona ngingathandazi. Thandaza is our lifestyle.
Asithuki njengoba sesila, asithuki ngoba bazalwane sesila sesithi hayibo, kambe umthandazo yasithandazeni ngoba sengikhohle indaba ukuthi kuyathandazwa. No. No. Sithandaza ngezikhathi zonke bangcwele. Sithandaza namhla ngidiniwe. Sithandaza namhla izinto zami ngizwe ukuthi yabona le ingikhalisa inyembezike le. Le equation ukuthi uphi uNkulunkulu wakho. Akungishintshi kodwa lokho ukuthi ngingathandazi. Ngathandaza ngambuza uNkulunkulu ukuthi ubukuphi. Ngathi kodwa vele singabakho vele. Wenza ukuthanda ngathi. Kube khona umthandazo ngathi uNkulunkulu sathi ngingamduba. Kodwa icace leni ukuthi yasithini ukumduba nokungamduba akushintshi lutho. Ngoba uNkulunkulu. Uma ngithi ngiyamduba ngiyilimaza mina. Kangisho lo mthandazo ngishonela uma kade ngimcela uNkulunkulu ngathi inkosi ngicela ungigcinele uma wami ngiyayicelela. Ngathandaza ngafasta ngeza ngathi ungigcinele lo mama nje ungigcinele yena. Kunento engifuna ukumenzela yona lo mama lo ngicela ungigcinele yena. The following day kwathi uma ushonile. Ngathi ubukuphi. Kanti kuthandazwa kanjani kuwe? Kukhulunywa kanjani nawe? Kusho ukuthi ngcono singathandaziki. Uma sothi sithandazile kungenzeki. Ngiyicelile nje lento. Kanti bengicela kubani ngoba bengicela kuwe. Athi uthe wena baba uyayiphendula imthandazo. Ngisengangena kwi-fasting ngayicelela ukuthi ngiyayicelela nje ngicela umnike ithuba elinye. Ngaze ngakhotha namavesi. Kathi kunabantu ababheka odongweni inkosi yami bacela bathi extend insuku zami why extenda wena wathembeka kubo yini ungathembeki kimi. Wafika umoya ingcwele kimi bathi yasithini akushintshi lutho useUNkulunkulu futhi ixoxela uyamdinga. Umdinga noma ukuphendulile noma akakuphendulanga. Ukuthi akakuphendulanga akusho ukuthi uzoma ukumkhuleka futhi akusho ukuthi uzoma ukumthemba. Uzomthemba noma sekunjalo. Kangihamba ngithuntuthizana ngithi singabakho Nkosi sizokwenza njani thina wena uthatha la uthanda khona. Nkosi yethu ngicela ukukubonga baba noma kunje ngiyakubonga Nkosi noma ngazi ukuthi awuphendulanga kodwa ungiphendulile ngegama lika Jesu. Mina ngiyabonga kuwe ukuthi uthembekile. Ngayizwa lento engiyithandaza nento engiyishoyo manje ukuthi hayibo ayisashiwo mina kunenye indoda esingembethe esikhuluma lamazwi lawa. Ngoba lo nkulunkulu bazalwane asimukhonzi ngoba kuvuma noma kungavumi. Angimkhonzi ngoba nakhe ngithola umsebenzi. Namhlanje awutholanga umsebenzi useUNkulunkulu. Namhla kungekho umuntu oqhamukile wanginika imali kade ngithandazile akushintshi ukuthi uNkulunkulu. Lo nkulunkulu simkhonza thina simkhonza noma kumnyama. Sithi uyilanga lethu. Abantu babuza uyilanga kanjani kumnyama nje. Sithi kodwa uyilanga lethu. Lo nkulunkulu asamkhonza thina ngokubuka. Sesiyamkholwa. Lo nkulunkulu asemkhonza thina ngama feelings. Simkhonza ngokusho ukuthi ushilo. Noma ngabe uyangiphendula kulokho kusho kwakhe noma akangiphendula ukushona kwakhe angingeni. Phela ngazi ukuthi ushilo. Simthanda lo nkulunkulu thina, simthanda bazalwane noma ngasavumi. Noma ingasekho noma uthando lungasekho. Angithi noma uthando singasaliboni. Kodwa siyamthanda thina. Siyamthanda thina. Simthanda izinto zingahambi kahle. Simthanda sizondwa. Uthi yabheka ukuthi ngizondelani. Ngazondwa kangaka ngenzeni ngoba ngithi ngiyiphethe kahle nje.
bafuna ukungigqoshisa emsebenzini ngenzeni? Hawu Nkosi yami bengithandazile nje ngathi lesi simo Nkosi ngicela le ndebe idlule. Sengicela ukuthi idlule. Kodwa ilokhu iqhubekile nje. Uzusiza umoya ingcwele ethi kodwa uyabona ukuthi ukhona uNkulunkulu. Uthi yasiphela wena faka bongabe usahambe wena. Faka ngabe wena usesibhedlela manje. Ngabe depression idlala ngawe manje. Kodwa uyambona ukuthi uNkulunkulu kanye nawe. Nawubhekisa amehlo thebo ngempela. Hayibo. Faka bengibanga nezibi manje. Kodwa nangu uNkulunkulu elokho engiqhubile nje. Hey ngithwele lento. Uyathwalana uNkulunkulu. Kwakhona ikhathi la sasingazi thina ukuthi soke sihleke ingekho into ehlekisayo. Mina always bazali ngibenza ufakazi ukuthi yazi yabona kangiqala ukuzwa into kade kwakushona. Ngangishonela abangani bami, ngishonela abantu abaseduze kwami, kodwa mhla kushona uma. Kushona uma. Ayangikaze ngizwe le nto. Angikaze ngizwe le yaphini mina. Ngathatha ngenza ireference ngathi ngakhumbula ukuthi ngiyamkhumbula ubaba eshonela uma wakhe ugogo kimi. But baba is strong man. Is strong, ngambona strong baba. Right, kusho ukuthi uyindodo ba strong. But kodwa mase kufika kimi. Sengishonela uma. It took me almost 6 years. Ukurecover. Kangithi mengikhuluma ngoba ngikhale. Angangaqedi. Ngize ngithandaza Nkosi yami ngicela singi right, ngicela ngibe right nami. Kuthi nje mengakhuluma ngaye ngikhale. Kangazi ukuthi ngoke ngikhulume ngoma ngixoxe ngihleke. Kangayibona into ehlekisayo lapho. Ngithi ngihanjelwe mina umuntu owangizala, ngihanjelwe mina umuntu, ngisho sekunonkosikazi njalo, sekunezingane ngizele njalo. Ngithi angimazi omunye umuntu mina ophilayo ngaphandle kama. Ngathi ngiqala ukubona umuntu ngabona uma. Umuntu engakwazi ukukhuluma naye uma, ayike into. Ngabotho khona nabanye abantu emhlabeni, kodwa ngaqala ngoma. Umuntu wayengitshela ukuthi angithanda uma. Even though ngangi independent bazalwane, I was very much independent. Ingangukuthi uma wayethi uyangizama ukuthi athi ngoba mntana usuyahola, usuyasebenza lesa la kuphathela imali. Ngathi hey, konjiloko kuthi. Azongiqabelisa nonkosikazi wami. Ha, kuyikhipha ngiyidonsa kanjani la ku? Uma sekufike yena. Ngathi hayi, khuleka ngizokuphathela. Phatheka baba, ngisuphathe yami. I was very much independent. Kodwa, my mom was everything to me. I loved him. I loved her. But bazalwane uNkulunkulu enguNkulunkulu omuhle. EnguNkulunkulu ophilayo. Zonke izinto ziyadlula. Ingakho ngithe bazalwane uNkulunkulu wayimbulile kimi indaba yesikhathi ukuthi fanele simbonge uNkulunkulu ngesikhathi. Fanele simbonge uNkulunkulu wakwasibeka emhlabeni. Wasibeka la izinto zakhona ziphela, ziqala, ziphele, ziqale, ziphele. Cabanga uba lobhlungu obuzwayo uzobudla forever. The fact that ukuthi usemhlabeni azi kuzodlula ke. The fact that ukuthi la emhlabeni azi yonke into odlula kuyona, yonke into odlula kuyo, yonke into, I mean yonke. Akusali lutho konke kuzodlula. Ingakho uSathane walethe emhlabeni. Hayi ngoba uNkulunkulu esizonda, hayi ngoba uNkulunkulu uzonda umhlaba. Ukuthi yona planet enento edlulayo. Ukuze aqiniseke ukuthi uSathane uyadlula fa afike la. Sibe rest assured ukuthi kuyaphela ngayo. Ngoba ukubwagcina kwenye iplanet kwangeke kudlule. Uyazi nje ukuthi njobe inyatheleli lo mhlaba yonke into yakhe izodlula ke.
kuzofika isikhathi la kudlula khona ngaye. Sonke nje asuphelela la, sonke. Asuphelela. Sodlula. Noma ngabe sizobuya umhlaba usuguquliwe njengokusho baba esesho kodwa nje okusalayo sizodlula. Yonke into izodlula. Ayikho into permanent la. Ngisho amademon ayazi ukuthi abahleli la permanent. Kuzofika isikhathi la bedlula khona. Uma ufuna nje into ezodlula, ufuna into engekho permanent ibeke kulomhlaba. Kule principle ehleli nje ukuthi izodlula. Njoba isinyathele la izodlula. Kungathathwa ingilosi ezulwini, once yabekwa la emhlabeni yazohlala la emhlabeni sekuphelile ke ngayo. Sesibala insuku. Even God himself, even Jesus himself, ephuma ezulwini with eternity, uNkulunkulu, omnini mandla onke, weze emhlabeni, kwathi njobe sefike lo mhlaba kuyaphela ngayo, uzodlula. Wafika wadlula. Yonke into eyanyathela lo mhlaba okwathi izodlula. Noma ngabe ubuhlungu, noma ngabe yini bazalwane esidlula kuyo, noma ngakuthiwa lento ke istructure salent iqinile imile banamanga izodlula. Yinye kuphela into engeke izidlule bazalwane. Amashwi kaNkulunkulu. Amashwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu bazalwane alinasikhathi. Alinasikhathi. Alibeki ukuthi ngesikhathi esukuthi ke lizoqala lisebenze kuwe ngesikhathi esukuthi ingakho lithi iBhayibheli now faith. Umuke walibamba izwi kaNkulunkulu ngokholo lwakho, izwi kaNkulunkulu limane lithi manje ke sesiyahamba manje. Izwi kaNkulunkulu alipostpone. Izwi kaNkulunkulu alisho ukuthi kusasa. Izwi kaNkulunkulu alisho ukuthi sekulate. Izwi kaNkulunkulu lithi manje asamba. Ulethe ungaqhamuka kuwe kodwa ngokwala izwi kaNkulunkulu lithi manje asamba. Izwi kaNkulunkulu lithatha umama omdala esokwadlula isikhathi sokubeletha, sokwadlula yonke into lamthathi lameze fresh, lameze intombi fresh. Izwi kaNkulunkulu alidelay. Akusoze ladlula batwena. Zonke ezinye izinto sizodlula, ingakho izwi kaNkulunkulu lithi ungalithanda izwe nezinto zalo. Kuba uthanda into ebhedayo, uthanda into ezodlula. Into ezothi misidlula idlule nawe. Lithi iBhayibheli uthanda uNkulunkulu wakho ngoba inguna phakade fanele lifuna inguna phakade. As bazalwane we are going to pray. Fanele simazi uNkulunkulu esimkholwayo. Sazi bazalwane ukuthi yazi abantu ngabahlupha. Abantu bangacikeka badinwe nguwe because njalo wena ukhuluma into eyodwa bacikeke abantu. Kodwa uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu bazalwane. In such a way that bazalwane ukuthi kuyena into ebalekile kabi uthi nje uma ufuna into umusuloku kuya kubantu izala kimi. Abafundi bakaJesu Luke chapter 11 verse 1 sengiyaqeda bazalwane. Abafundi bakaJesu babuka uJesu indlela enza ngayo izinto. And then base beba curious ukuthi yini lento uJesu anayo thina singenayo. Ngoba ngokwezifundiso zakhe emisihleli uthi nathi lento singayenza. Kube khona isikhathi la athi Jesu kithi awunena bokholo oluncane okusitshengisayo ukuthi yazi lento besingayenza nathi why size sifune yena azosenzela.
baze bayibuka lento ikhona imfihlo kaJesu. Wabese abafundi baJesu ethi no. As much siyithanda lezi zinto sifuna lezi zinto ukuzenza nathi sizenze zonke lento ozenzayo Jesu, sengathi kunemfihlo esiyibonayo ngawo yokuthi wena uyathandaza thina sithandaza. Sifundiseke inkosi nathi ukuthandaza. Mhlambe bazalwane mina nginakho futhi ukusho enhlizweni yami ukuthi yazi ngenzeka abafundi babethandaza nabo. Kodwa bayabona ukuthi okwabo ukuthandaza kufana nokwaJesu ukuthandaza. Kunento abayidinga ngoba phela uJesu wayebafundisa mos ukuthi kuyathandazwa in all those things. So I think babekwenza nabo bethandaza. Kodwa babona ukuthi okwabo ukuthandaza kufana nokwaJesu. Sibona ama results. Uma sekuya kuma results, ama results awafani akaJesu nawethu. Kusho khona la sishoda khona thina. Ingakho bazalwane njengabantwana bakaNkulunkulu fanele simbheke uJesu. Simlingise uJesu. Umthandazo kungabi ufuna ukuthini? Kube i-dialogue between wena noBaba. Kube into yokuxoxa noBaba. Lento yokuthi noma ngingathandaza i-hour kodwa ngiyadinga ukuthi ngimuzwe phela ukuthi babo bethini nje obade ngisho nje nami. Kuba khona isikhathi labantu abazalwane ngiba frustrated, like I will try to pray 30 minutes and I try to pray 1 hour and I started happy nami ngajabula siyashaya i-hour nginokho i-hour ngikhuleka nje non stop ngithi ya ngizwe ukuthi until uMongcwele akhulume ngoBaba uthi phela izwa naye ukuthi uthini. Wona lokhu nje uphasa ama message kuye izwa naye ukuthi uthini ngawe. Awumnikeze nawe njengoba umshayeli i-hour nje lonke, awumnikeze nawe i-hour nje ukuthi umlalele ukuthi uthini. Imnandi bazalwane, imnandi musizomuza ukuthi uthini. Akutshela ukuthi yazi wena kahle akusafanele ngabe usahamba lo mgaqo lo uhambayo. Lo mgaqo lo uhambayo wena bekufanele wena ngabe usahambi kulo freeway. Njengoba ugijima ku-N2 nje, fanele ugijima ku-N3. And futhi indlela wena wenza ngayo izinto uyaziphathela lezi zinto. You own them, ezakho. Mina ngeni kule zinto zakho. Uyangivalela kule ngingena mekusutha wena. Mekuwena othandayo ngiyangena, mengafuni wena angeni. Mina I'm not God over your life. Yebo uyangikhonza, makuthanda wena. I don't own you. Engazi ukuthi futhi wena ugood la endebeni zomlomo. Uyangikhonza ngeendebe zomlomo. What izenzo zakho? Zikude nami. Akhanjwa kanje uzohamba nami. Lapho usuyabibitheka. Mina ngisheshe ngithinteke bese ngisheshe ngikhalela. Ubone engazi ukuthi impilo yami ayikho right. More than lento ngilongisho ake ngimcela uNkulunkulu. Ngicela uMongcwele ngicela ngipha amandla okwenza. Ngiyayizwa lento. Ngiyafuna futhi ukuyenza njengokusho kwakho baba. Ngicela ngipha amandla okuyenza lento. Leyo nto bazalwane iyakulekelela ikwenza ukuthi ungasiboni ngathi ungcono uma ukhonto oyenzayo abanye bengayenzi. Ubazwele abangayenzi. Ubazwele ukuthi Nkosi yami. Nami ngiyayazi lento. Ngiyayazi lento ebabambile. Nami ke yangibamba. Ngicela babo basise nabo.
bakhululeke njengoba nami ngisengikhululile. Yenza ukuthi ubone abafweni nodadewenu endlini kaJehova. Yenza uthande wonke umuntu nobhedayo nongabhedi konke kuwena ubone ukuthi ayisuka nami ngingcono ngani ngoba ngiyafana nabo. uNkulunkulu bazalwane mesekulungisa ngiyakutshela bangcwele uNkulunkulu mekulungisa uyayeka ukubona ungcono uyayeka noma abantu bangazi bakuncoma bathi hey impilo yakhe straight umane nje ube kude hey bancome mina bancoma umoya engcwele angeni lapho mina bani uzushaya ovala abantu mebekuncoma kakhulu uzubothi hey yazi laba abantu laba indlela abancoma ngayo ube babazi ukuthi ubani ongithwele. Njoba silaba ngcwele hayi ngoba singcono kunabo bonke abanye abazalwane. Hayi ngoba thina sibona ukubaluleka kweprayer. Obona bakubona ukubaluleka kweprayer. It's not about that. It's about the grace of God. Yomusa lento. Yomusa lento ukuthi ukwazi ukuza every day, every Sunday wena la. It's a grace of God. I'm telling you. Yomusa kaNkulunkulu ukuthi wena ukwazi uthatha iBhayibheli ulifunde. It's a grace of God bazalwane. Uthatha iBhayibheli ulifunde ukuthi hayi ngoba uyoshumayela, hayi ngoba uyokwenzana, ulifunde nje ukuthi ake ngilifunde, ufunde umusho wodwa, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Hawu suqedile nje ukuthatha ulibeke lapha. It's a grace of God. Khona bakwazi abafisayo ukulithatha lithatheki. Ayikho bazalwane into esenzayo ngoba sinamandla okuyenza. Yonke into esenzayo it's a grace of God. It's a grace of God. Nokuthi bazalwane sikwazi ukuma la njoba simile nje la sijuluka la it's a grace of God. I don't deserve to be here. Futhi ngiyasaba ukuba la. I don't deserve to stand here. Ngime phambi kweni ngizontshela ukuthi uNkulunkulu uthini. Mina bani? Isona sinjengami singakwazi ukukhuluma usizontshela ukuthi uNkulunkulu uthini. Nongihleka kusasa mase ngiguqe ngamadolo. Ingakho ngibona umusa kaNkulunkulu. Ngithi baba nakuyo lento oyikhuluma ngami ngicela ngibambe ngempela. We used to besivamsebazana ukufakaza siseyinsizwa sisebantu abasha sifaka sithi uNkulunkulu ukhona uNkulunkulu uyaphila uNkulunkulu ungigcinile ngijola njani ngithi mengibuyele ekhaya ngithi uzungibambe lento engiyishoyo ngempela ngiyayisho kodwa hey ngiyayisahaba kangaya komunye ubaba esontweni lakithi kwabeka izandla umuthandazelo wawufika usho ukuthi ufunani kakhuluma iqiniso kakhuluma isiminya ngikuJesu ngathi ukuthi inkinga yami njoba ngela baba sengibona abantu besifazana ngase ngena kwi-adolescent stage ngathi inkinga yami sengibona abantu besifazana ngicela baba ungithandazele bathi sengifakaze kakhulu angithi yabona sengifakaze kakhulu ngabatshe ukuthi akujolwa la asijoli thina saba ngivangene bathi sengiyabona ha bengenzani uba ngangazi ngeke ngize ngisho le nto manje ngiyawudinga umthandazo ngathi baba ngathi ngicela baba ungibeke izandla ngicela umthandazo ngoba ngiyibona ukuthi kanti balimala kunje ngathi baba ngicela umthandazo bese ngiyibona manje ube ngayibona ngalesa sikhathi ngeke ngizisho le nto lana ngikuthula nje ngithulele nami njengabanye manje sengakhuluma manje bayafakaza ngami bathi umfana kaphakathi mani hayi insizwa mani manje ngiyasaba lento manje izoguqisa ngamadolo lento kube ngangazi abantu besifazane bahleka nje ngeke ngisho le nto wangibeka izandla lo yababa hey hamba ngipampa ngekhaya
ngathanda sathi kusami hayibo kusami ngeke ngicela ungisize ngempela ke yabona ke manje isikhathi sokuthi ungisize ngempela a minute yabona this time ngiqinisile kwamaqiniso ngempela ngicela ungisize ngempela ke manje ke ngiyimele lento kwakudumene thina lento khaka mhlawumbe yaqala ngathi yabona manje lokho khaka ngingasakufuni kwakona ngingasakufuni ngakwana ngithi yazi indlela yazi bafowethu ngiyagula ngikoda nakubafowethu abanye ngithi bafowethu lani ngisho ngathi abantu besifazane bahle kanje ngicela singene emkhulekweni sithandazeni kungene kufast bazalwane ngiyacela la ukuthi kwasani ngumzalwane awumzalwane sicela sikhulekeni ungithandazise nceka enkulu ngithandazise ngiqine enkosini ngasemandleni nayo cha mekufika kunabazalwane nje ngisho kuthiwa ngibazi hawu bazalwane hey bazalwane acela sikhulekeni bangcwele hey sikhuleke ngiyasha khona makuthiwa kunetendo ubaba usithole umisite bazalwane ngangihambisa kohlanye ngithi kwasani lethanda into ezongisiza nje ngibuka leli hlazo engizongena kulo ngibuka lamanyala engizongena kuwo ngithi kusami sengikhulume kangaka kangikhuluma mina ngize ngivalo abazalwane bacula iculo lapha kuthiwa ngizofakaza yize umzali siqhuma manje uthola sekushayile zona leso sikhathi bese ngihamba ngizehlela manje ngiyalibuka lelo hlazo yabona futhi angazi noma umoya ingcwele noma nje kodwa ibuya yonke lento ngima phambi kwabazalwane kubantu abasha omama bekikize bazi bathi lilo lelo ngithi ube ngangazi hey kange ngize ngisho leza zinto lezi esevulekile amehlo ngathi kunje ingasheshe ngayithatha lento yensindiso kunje ngicela izinto engapheli hey madoda we but kuthi uNkulunkulu bangcwele hayi uNkulunkulu amana asebenza ngesifiso sakho athi ngoba uyayifisa lento akubamba uThixo ungazi na ukuthi ukubambe kanjani meku kanjani kaze ngaqala ngomkami nje ukulala nje umuntu esifaza ngaqala ngomkami mina ngikasibuthu bazalwane yabona lonto le ngabona igrace kaNkulunkulu ngathi mina no man I'm telling you the truth bazalwane mina kwazi washo unkosikazi wami watshelo aunt wathiwa lalela ke ositshela masehluleka siyawazi umuntu wakaphakathi osiza labafana eve begijima kubantu besifazane ayinikezwe testimony uaunt wathi nje uma bese usubona usiyaqaka ngabantu besifazane ositshela siyazi thina sofika esithini kuyena wafika wayibonela naye obaba bami nje bazalwane yabona ntathi ngisho ukuthi kangize ngivalo yabona baba bami into ngeke bahlale sibayeni nami nje phela indoda ehlala sibayeni ngisezisho ukugoba manje akuthi shu akuyindawo babhizi nje nibhizi nani madoda hayi siyazalisa nje besibekuzele nje kukhalwa la kukhalwa khona kulungile kodwa uNkulunkulu bangcwele hayi bazalwane mina ngingayifela lento ngiyibonile empilweni yami ngiyibonile ngisebenza sengishadileke manje senginonkosikazi ke manje ngabona ukuthi ngisebenza
ngiyibona ngisebenza ngabona ukuthi angimsabi umkama angimsabi angihleli la ngoba noma ngikhonza angikhozi ngoba kukhona yena angimsabi ngisaba uNkulunkulu asikhulume nje iqiniso mangcwele uthi noma kufika izikhathi zeyilingo kube khona nje uanti sisi obusy nawe nje onawe shaqa uthi yabona angazi noma ibhadi noma yini ke le kenzeni ngoba ngiyathandaza nje yini kodwa lo kodwa umkama ngathi nje unawe shaqa mina bazalwane yabona emsebenzini la sisebenza khona sebenza abantu sifazane yabona yonke le uthola ukuthi unawe shaqa uthazi lo muntu ngizongifaka ehlazweni manje bazothina abantu ngigijingiswa igoda amadoda yini ubone ukuthi yazi ungacabanga ukuthi ukushada iyona solution. Jesus is our solution. Isimila sibanjwa ukuba nonkosikazi. Isimila sibanjwa umshado. Isimilo sibanjwa uJesu. Ngomoya oyingcwele. Akwenza umoya oyingcwele umsaba uJesu. Uthi ngisho kuthiwani angikwazi ukwenza phambi kwaThixo lento. Ngishilo bazala ngathi kuze kuqalwe iculo kwakuze kuqalwe iculo asithandazeni bazala sisukumeni. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Siyasibonga isithandwa sethu. Uyasithanda uNkulunkulu. He loves us. Uyasithanda uBaba. Uyasinakekela uBaba. Siyabonga egameni likaJesu.